Yebo, owami umzimba indlala yangenza ngawufaka endalini. Waphenduka waba ugaya imali umshini lo. Utholakala yonke indawo, ezimotweni, emakhoneni, nasematshwaleni. Angidinge pasi na-special, ngifuna nje ukwazi ukuthi unamalini ephaketheni bese sihlala phezu komsebenzi wasekukamelweni. Indawo cha akuyona inkinga, nedi lona iqondo nje malisavuma. Yazi eminingi ime ngami nje imindeni. Abaningi bathokozile nje emendweni kungenxa yami. Mhlawumbe mina makuthiwa angikho kulomkhakha ngabe besibili abafazi kade bathathwa noma khwapheni emadodeni ngaba basafihleki. Eminingi le ngabe kade yabhidlika imindeni. Angisaphathi kwabesimama abanyukubeza ngokocansi ngabe sekwaphenduka umchilo wesidwaba lapho inkanuko engenamkhawulo ihlasela amawala kwabangabodwana. Ngiyazi owami mina umsebenzi uyintanda busuku ngemini ngikhacwe ngasabisayo ngiphenduke nje kubantu ngingabe umuntu kodwa into edwanguze ebumnyameni engafanele ukuba kwamhlaba. Kodwa nokho kunjalo ngiyathemba ukuthi nami kwamhlaba akukhona okuhle engikwenzile. Kodwa ngiyazi konke lokho kuyoba ihubo nje lolanda mhla sengithule ngisadla inhlamvana ingubo amaphutha yiyo nje ngohlezi mina ngiyembathile.